Kube nzima ukusebenza insizweni yasemdletsheni yaziwa ngegcwama lesi. Sawubona mlaleli wami kuphi nakuphi la kufuneka khona lo mbuso njengamanje. Ngiyakubingelela ukubingelela-ke mathenda Costom zimqamela amehla kabanye zibaqamela imali uthi wazi ngena wethu ngabe usufuna loqala langa uthi upress-ke subscribe button, share, uphinde comment khona konke ulike ivideo yethu. Kanti-ke uma usubscribe ikhama lakhe ehambayo kodwa-ke sizosenza ukuthi ube wena uqala uthola notification uma sikufaka la ivideo yakho ehamba phambili. oNogada negcwama elisha abasebenza kanzima-ke oNogada uma kudlala igcwama njengoba-ke livele lehlela phansi-ke liyela mathupha kubalandeli. Kodwa-ke oNogada wasekuphoqa ukuthi kufuneka bevimbe ukuze igcwama elisha lingathinteki ngoba uma sekunesibongolo ligcina ungamazi oze ngokubi nokuhle. So oNogada basebenze kanzima ukuvikela igcwama laphana-ke ENqutu emcimbini obukade waziwa njengefestivali ebinabaculi bamaskandi abaningana nje. Ngana kwethu ngaphambi kokuba ngikubambezele angidedelele ivideo la khona iGcokama licula khona ingoma yalo yodumo iParis. Uyibonela kamlelo oNogada bezama ukuvula isikokela sokuvimbela noma ukuvikela igcokama. Abanye bagcine bephunyuka abantu beyifikela, abanye bagcine bengafika. Mlalelo wami cela ukuzwa uvo lakho laphana comment section ukuthi wena ngabe ukhona noma ngabe ungekho ubuzokwenza njani uma ubhekana nalesi simo, noma wena ubuzokwenza njani uma ubona igcokama elisha. Mlalelo wami ngivumele ngibambe le video. Ngaphambi kokuba ngibambe ngicela ukuthi usubscribe, ushare, uphinde ucommente, ulike ivideo yethu. Siphinde sikutshele futhi ukuthi siyajabula ukuba nawe kuleli khasi lala ekhaya. Ungakhohlwa ukusubscribe, ushare, uphinde ucommente. Ngibambe kwivideo landelayo. Danko.